ingoma zibe mbili ngithi ke ayikwazi ukwehlula ingoma zehlule zibe mbili kumele yodwa kube yiyona ezohlukanisa unyaka khona ingoma okufanele ihlukanise iyodwa nje impela umjolo lo mana kusasho njalo ukuthi umjolo ugabe ngani mfethu ngoba ngifuna ukwazi ukuthi ugabe ngani ususho kangaka usuthi hayi umjolo kufanele kuhlukanisa unyaka suke umjolo lo suke ngelolo akinje ngamanje ngithe abantu emangiphosta extend ngathi ngicela ukuthi uma sengingena uKhuzini bebamba amafoni bonke alright ngifuna bevote bukhoma ngikhona la bese besale sebevota ke sengihambile ngithembe nje ivoti lomlaleli ukuthi uyena umlaleli nomlandeli ovotela lengoma njengoba sazi ukuthi sihlale yo number 1 amaviki azaba amabili angaze ke singaqhamuka umlingo evikini lokugcina sokuthiwa umlingo ongaka usuzukaphi ngiyakuzwa kodwa nje wena uthi ubona ukuthi kothi makuthiwa 5 4 3 2 1 bese kwenzeka suke umjolo lo suke ngelolota ha ama-cricket akhulu bese kusho ama-cricket kusho ama-cricket ngafana ngapha bakuvotela kanjani mfethu abantu ngicela njengamanje abangithaba ababamba amafoni emakhaya abantu ngicela beye endaweni la ukuthunyelwa khona ama-SMS la nje obhalela khona isithandwa sakho noma ubhalela khona umuntu wakini engabuthwelale kahle engabe uyambingelela ufike ubhale lapho ukuthi ingoma bese ushiya isikhala ubhale u-E makuthiwa a e I makuthiwa a e nakuze ngicishe ngashiya uhlamvu kaduma makuthiwa a e ubhala lo e uthi ingoma bese uthi I bese uthumela ku W3 W6 5 uthi ingoma I bese uyathumela ku W3 W6 5 uthumela ke noma ikangaki ebusuku isemini uyavuka before nje uphaphama efonini yakho uyazi wekhuzana kungenzeka njengoba usho uthi impela ngizowina uyasho umuntu athi ngiyakhona ngizofika ngimshaye nge-knockout lapha ya uma ngabe kuyodlala isibhakela kuficakala ukuthi uyena oseshawe ngo-knockout ake sithi awusawini mfowethu ubona ukuthi kulezi insizwa ngoba phela uqhathwanga nabafanyana nje uma uyibuka zonke njengoba ziwu-10 zikanje uyabona ukuthi kunzima laphana ubani ocabanga ukuthi uma kungawinanga wena ubungathi wena hayi ngincamela kuwina usibani bani uyabona la Rosa kuyenzeka lihle ngempela iqiniso kuyenzeka uthola ukuthi uthembile ufike lapha insizwa sekushaye phansi ngoba phela wazi amakhuba lensizwa wazithaka kanjani la ithaka khona kodwa ke kuyobe kuyaqala ke emlandweni engathi nje mhlambe engangimisa kabi hayi iplan ngabe bangenzela iplan impela ngabe bakwenzela iplan ngabe khona iplan eyenzakalile uthi ukudlala thekuzini hayi ngabe khona iplan aqhamuke nayo uyena umuntu ombhekile ukuthi hayi lo awufuni ukuthi asondele uyena engimsabayo ngoba akaze ngiqhathwe naye alright imost yabo esinabo lapha sengingaqhathwa nabo ngiyabazi ukuthi akubona abantu abaye benginikeza inkinga angazi ke yena ke uthi ukuzini ukuthi uphethe sivi ngoba siyazi iplan ayiphethe asiyazi iplan yakhe okay uhamba kanjani ngiyazi ukuthi kuyo yonke indawo uyabizwa ngapha nangaphi izimi kanjani obani abakuqashayo kuma kwenze njani yabona nje ekonakela kakhulu mangisuka la ngiya lapha na edokodweni ngiyoshaya khona kanti ke ngizwe ngeSaturday ngizobe ngilapha na ke eScourt okay eScourt Mtshezi Conference bese ngiya eMtshezi Music Festival ngifike ngishaye nakhona kanti ngomhla ka31 ngizobe ngikwiGumba Fest ngala eBay eMhlathuze Sport Complex bese ngisuka lapho ngiye kwiDurban Fact lela ePeople's Park mangisuka lapho ngakwi Last Dance ngizwile ukuthi iGumba Fest ithe iunikeza mina 12 o'clock okay kwathiwa iFact iunikeza iplan uThuzini alright kwase kuthiwa ke iLast Dance sebeyobona nabanye okay kusho ukuthi nje kuhlelekile yonke into hayi kuhlelekile ke mlaleli usekhaya nje sisazophinde sikhipha amathikithi eGumba Fest ngiyazi ukuthi uyathanda kakhulu ukuthi ube ingxenye yeGumba Fest siphinde futhi sikhipha amathikithi eLast Dance indaba imi kanjena ke ama bookings ke yonke into mhlawumbe abantu abafisa ukwazi nokukulandela izinkundleni zokuxhumana benze kanjani ngicela nje abantu beye lapha na epage lami lika Facebook befike bebhale lapha ukuthi befike beseshe lapha ukuthi uKhuzani makwabhala nje uKhuzani uFacebook usoyenza izinto zibelula makwabhala uKhuzani bavele bevelezele uKhuzani ono blue tick eceleni uyena ke impela ke lapho ngangilandela lapha kanti makufuna ukungibhuka kukhona i-email ethi info@indlamlenzeproduction.co.za kodwa ke ngicela ukuthi ama booking njengamanje sesingamukela azosuka ngomhla ka3 yale ngoba kusuka manje kuze kuyovalwa sekonakele abantu ngakhohlwa ukuthi sokuselinso ke imbili mangaphosisi usehlukanisa unyaka abantu asifike nenyakeni omusha sonke siphelele sonke sifike enyakeni omusha siphelele kumnandi kunjeyaya singeneni ngengoma enomlayezo esingamchaza nomuntu ukuthi isho ukuthini iqonda ukuthini iyaqwashisa iyakha yenzani ibalekile lonto leyo okay konje sivota kanjani usikhumbuze
uma sivota ngiyacela abantu emakhaya ngiyazi ukhozi linamandla abantu bazovota uma ungavotanga nembeza wakhe umuntu uKhuzani uzokhuluma naye uthumela ingoma bese uthumela ku 33665 abantu ngisicela kusuke manje ukukhalima emaye kuze kuyovalwa bevota. Okay, siyakudedela manje mfethu uzoshaya ingoma zakho ulalela umlaleli ekhaya umlayezo nje ongawusho emndenini wakwaNgema ngokudlula kaDokotela uMbongeni Ngema. Ngidumele kakhulu uselapho umalume wami ke ubethi noma sifonelana ngimbize ngomalume ngoba ngizalwa khona kwaNgema. Ngibhlungu kakhulu ngendaba esilale nazo izolo. Angazi ngachaza ngithini umhlaba wonke umangele umhlaba wonke usemanzini uwile umuthi omkhulu besingakulindele ukufake uyakwazi ukuthi ukulisela kuqhamuka ngesikhathi ningazelele sithi emndenini wakoMadlokovu komuji koMadlokovu sabelo yabizwa ubizwe ePitoli wavuma bebizela ukukhuluma ngomhlaba wakhe nomalandela sithi nilale ngokuthula kulowo manzi enikuwona sonke silahlekelwe ngikhalela sonke isizwe ngikhalele nami ngobaba konakele kakhulu kodwa uNkulunkulu uzosipha iqhinga lokuthi sizohlula kanjani siyacela siyafisa asibambe nenyembezi.